Hawu semuhle. Awungakhathazeki wena sithandwa sami. Sizokunika nje ibhengela elihle kunawo wonke ozohlala phansi. Fatima, akeve lungile. Ningamfaka amabhangela ngenkani. Ngizowafaka kahle ngesineke. Man. Ningamnikeza amabhengela manje, ningawanikeza abanye abantu. Yena uzolethelwa abasekhweni lakhe. Batshela sefikini. Ngenani sanibona? Ningahlala phansi. Ehe. Nanka amabhengela amakoti. Lincane nje lelibhengela lizomlingana kanjani? Dlala ngaye. Ngeke limlingane lelibhangela. Hawusuyazi lokho ngaphambi ukuthi umfake phona. Lalelani sibadala kuleli business. Asifiki namhlanje. Sina siyakwazi ukubona ibhangela manje zokulingana noma lingeke likulingane futhi. Hey baba. Ngimnikile amabhengela. Ngihlukene necala. Kuzoba kuyena ukuthi wafaka kanjani esandleni sakhe. Angisamkoleti lutho. Malume, yenza njengoba utsheliwe. Musuku lokho ubaliza abala. Fatima, awubheka ukuthi izomlingana yini? Ima. Thulda. Sakazelela umkhonyana wakho ngaphambi ukuthi uwagqoke. Asililandeli thina lolisiko. Futhi asiwenzi lo mcimbi ngaphambi komshado. Ngenzeka ukuthi anikwenzi nini. Kodwa umndeni wethu uyakwenza. Futhi lo mshado uzowenza ngendlela esenza ngayo amasiko. Kodwa ifanele ngitshela kangaki nina? Thulda. Ishithakazela. Qala iculo Tulja. Wetulja, awumthakazelele, ukhodla amasiko, mthakazelele. Angifuni nanokuliphatha ngomlomo wami igama lakhe. Manje ngizomthakazela kanjani ke bese ngisho igama lakhe mina? Wasuba namahloni manje ukuthathela umkhonyana wakho. Yenza phela. Noma umcimbi angeke uqhubeke. Uzokwenza. Dolja. Awucule le ngoma. Wonke umuntu wesifazane kumele abe nomyeni oba hloniphayo abantu besifazane. Kumele abe nasemzini aba mhloniphayo. Imndene kanje kumele kukhulunywe ngayo yonke indawo. Imndene kanje kumele kukhulunywe ngayo yonke indawo. Ngeke ngikwazi ukuthakazela umyeni wami ngaphambi komshado. Ngizothanda ukuxolisa kunina nonke ngisho igama lakhe kumina kuphela. Awu kodwa wazowahlakanipha, uwanakile amasiko akhe, waphinde wahlonipha nabasemzini futhi. Sidath. Sengamfaka manje. Mfake. Sokwesiboneke manje ukuthi usaka kwakho uzokusiza yini. Mfake ngenkani. Babekazi. Akwayidlini indlakusa. Hayi zama ukudla bo. Ma, kanti udoda lo njani wena? Uhlasimulela umzimba ngibona igazi elincane nje. Uzophatha kanjani kumndeni wena? Ha? Thatha linye lizomnene. Akusheshe lapha. Auntie, mana. Thana kancane malume. Asimbo.
ukwenzile lokho. Yebo impela. Ubhuti kaba yena uzokwazi ukwenza konke. Auntie. Qhubeka. Saphinde sahliphisa amacebo ami lesilimo. Ngizobhekana naye mathupha uzongibona. Babekazi. Sesimnikele amabhangela. Sesingahamba? Yeah, wena. Uyaphi suka endleleni man? Uyaphi nemthale mngake emtshadweni man? Asisikhula lo hlelo. Lesotho sinengubo, lesiye sinemake-up hawo. Kodwa kona uyayigcoba makeup noma uyayihla awusuka endleleni nami. Imakoko. Yebo. Kachu. Awuboni yini? Yedwa ubona unisisikhulu sakho sindo ekhwami. Awusizingani ngempela? Ini? Usqueeze uqhamukapi? Ude, amtshela. Umtsheleni. Ngizomtshelani ngoba kodwa akekho la. Nobabili senavaleka amehlo Animboni yonke lento. Isiqubo sime phambi kwenu nisiboni? Cha. Ngeke. Hayibo, yini vele inkinga ngayo? Hey, asambeni. Asingene mina Hey, kuqala. Hey. Futhi ngima, ufuna ungena kuqala. Ufuna ukuhamba, angeke, ufuna ukuhamba. Mina. Ngizohamba. Niyafuna ngintshela kwenziwa kanjani ukudlula esixukwini? Kufanele uhlakaniphe. Mina ngizohamba. Asambe, hey, ngizohamba. Wonke umuntu la asambeni. Hey. Kungani efuna ukuboko? Dileka. Ungaphuthelwa izethembiso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DStv